lami nguLondiwe Isibongo Ngokadaki sikabhambula ilocation yethu kwaNzimakwe kwaWard 10. Ubumbano lwesizwe ifamily cover that has been established la kwaNzimakwe. Iminyaka esesinayo sikhona kuleli bhizinisi lo masingcwabisane isimhlanu kulonyaka. Ubumbano lwesizwe selusize imindeni eminingi since nje lwaqala. Ivision yethu nje kwabona la kabumbano kwakukusiza umphakathi wethu ngoba si understanda kangcono nezingqinamba ezibhekana nazo uma sekuza kulokhu kokungcwaba. Ubumbano lwesizwe lumasingcwabisane olwasungulwa umuntu ohlala khona la endaweni kaNzimakwe understanda izidingo zomndeni wakaNzimakwe zomphakathi wakaNzimakwe. So ekusunguleni kwethu sasibona ukuthi kunegebe la ekuthaneni emindeni eminingi ayikwazi ukungcwaba imindeni yabo nezihlobo zawo ngokuhloniphekile ngenxa yokuthi ama-family covers, ama-funeral covers ayabiza. Saqala ngo-2019 la kwakukhona ukuthi i-cover yethu yayiqala ku-R50 from as little as R50. Saya-ke sikhula-ke manje nangezingqinamba esabhekana nazo-ke kwaba khona ukuthi asiwanyuse-ke manje amanani kodwa futhi kusafinyeleleka ebantwini bomphakathi wethu ngoba siya-understanda abaningi babo abasebenzi. Sathi sisasanda ukuqala ngo-2019 ngonyaka olandelayo la siqala khona ngabe ngithi mhlawumbe sasesigabeni sokuthi sesiyingane ngabe sisukuma ingane sifunda ukuhamba. Kwafika i-COVID-19 eyadlulisa amalunga ethu ayemaningi okwaqala kwaba umthwalo okuthini. Kodwa-ke nge-consistency yomnikazi womsebenzi wakwazi ukuthi awalekelele wonke amalunga angabikho elisalela ngaphandle. Nanokuthi siyakwazi ukuthi sibhekelisane nabantu esisebenzisana kanye nabo sibazise emakhona ushintsho noma khona inkinga esibhekana nazo. Uma kuza kugesi kuyi-challenge futhi indawo esikuyona inawo kakhulu i-challenge kagesi. Manje izinto as much as try uku-improve from izinto ekade sizenza from kwenza izinto digital akwenzeki kalula ngenxa yawo ugesi. Umuntu okuyena umsunguli wobumbano lwesizwe family cover ubaba uMzi naye ohlala khona la ubaba uMzi wakaNhlumayo okuyena umnikazi wawo. Bese kuba yithina-ke emalungeni wethu okusebenza yimi oyi-administration officer ohlala khona la obhekelela konke okwenzakalayo ngaphakathi e-office osizana nabantu. Bese kuzoba yibona-ke abaphathi umphathi kuyena kubaba uNhlumayo. Siyafuna ukukhula singagcini nje ngoku-impacta umphakathi wethu kuphela. Siyafisa nathi ufike esigabeni la siyokwaziwa khona abantu abaningi la siyokwazi futhi ukusiza imindeni eminingi ngangendlela yokuthi siplana ngale ndlela yokuthi manje sesifuna nathi ukwazi ukureach abantu digitally. Sesigabeni sokuthi sesenza nama-format digital ukwenzela ukuthi noma umuntu ekude kunathi kodwa efisa ukuba yilunga lethu akwazi ukuthi asithole. Sifisa ukukhula ngale ndlela yokuthi nathi sesifike ezigabeni zalabo masingcwabisana sebebakhulu. Kahle kahle kabumbano lwesizwe si-funeral cover enikezana ngocash kuphela. Manje ke siqala la uhambeni lwethu lokusiza umuntu osebenzisana kanye nayo kuba ukuthi uyasishayela ucingo noma ingasiphi isikhathi uyasishayela ucingo asazise bese ke ngokube ngakuye ukuthi alethe amaphepha afanele ukwenzela sizoprocess iclaim. Ukuprocess iclaim it takes about 24 hours ukuze sikwazi ukumkhokhela ngokusheshsha. Ukuze kukhokheleke umuntu ngokusheshsha kukuye ukuthi ulethe amaphepha ngokusheshsha. Sabona izimo ezazenzeka ngaphambilini bekuyaye kufuneka iminikelo eminingi ezosiza imindeni ezikhathini ezifana nalezo zokuthi kudlule ilunga lomndeni. Sase sithatha isinqumo sokuthi asikuthathele ezandleni zethu ukuthi sibabonise abantu ukuthi lokho kacash kuyafinyeleleka nakho khona la emphakathini futhi kube ukuthi yabantu ababaziyo abazobalekelela. La kabumbano sinama packages amabili. Amukela eyokuqala yamukela ogogo kanye nomkhulu. Leyo ke eka R200 unayo iyafinyeleleka mase kuzoba yilena ke special package eka R235 eyamukela amalunga ayisithupha. Mase ke ngalokho ke kuba sebakhona ama payouts ahlukene ke ekuyona ke kwenza ukuthi thina besihluke ngoba asibacindezela abantu as much as kukhuphuka izinto nezindleko zokuphila kodwa thina throughout nje sesi consistent ekuthini sigcina ama prices wethu elow. Kuseyisifiso sethu ukuthola uxhaso. Sifisa ukuthola uxhaso sithola indawo office elithanda ukubangconywana kunaleli sisebenzela kulona nokuthi sithole uqeqesho oluthanda ukuba nzulu ekusebenzeni kule ndima esikuyona semkhakheni esikuwona naziseyintweni zokuba digital ngoba phela manje izikhathi ziyashintsha zifuna umuntu ozoba consistent okwamukeleni ushintsho nosekeep up noshintsho olenzakalayo. We are the next billionaires since manje sengibuka membership
judging from membership yethu kusukela esikhathini esaqala kuso yebo isikhulile membership okuyizinkomba zokuthi umsebenzi wethu usebenza kangcono bakhona abawamukela kahle naba appreciate umsebenzi wethu. Sinazo inamba zocingo esitholakala kuzona sinawo no WhatsApp sine business account ekuyona osixhuma kuyona just in case ufuna ukusijoyina ukude siyakwazi ukuthi sikusendele ilink yeform lethu eli online khona lapha ku WhatsApp. Inamba yethu iyalandela ithi 073 201 1484. Ngingayiphinde inamba yocingo ithi 073 202 1484. Iyona inamba esitholakala kuyona anytime ungashiyela umlayezo sokuyela kwena.